njengoba sichazile okwamsiqaleni ukuthi inhloso yomcimbi kodwa akula inhloso yomcimbi ukuthi ngiyazi siyazi abantu abaningi bayathanda ukuphumelela kodwa isimo seyimali kwesinye isikhathi yabo ngathi ukuxhasa ngoba isixhase khona ngoba okunye ikhosi uyakwazi khona ukwenza izinto kodwa manje akupheleli ukuthi izinto zenifikinyele lecture abarekhodayo sokuthi akakwazi ukwenza ufaka umusic yes go ithiwa nama iTunes nanjenjalo so siyaqala lapho kuthina nje ngoba uyoperforma but umusic wakho awuhambi ufinyelele kwezinye indawo because no five lezi indawo zo iTunes banibani siyakwazi ukuthenga ama-special so sizama nathi ukuphusha ngoba phela abantu esikhule nabo abanye siyabona bayazama so kuba kubi umuntu ongazi isikade waqala kodwa akiye phambili kodwa ingoma zakhe azithi zimnandi but ayifinyelele ngale ndlela bese kuthi laba thothi umuntu uyakwazi ukucula kodwa akakwazi ukucula ngaleyo ndlela kodwa umusic wakhe is out there so thina njengamaqhawe sizozama kodwa okunye okuningi sokukhuluma naso bephumelele kahle kahle ngoba kumele kukhulu top 5 then sizoba sokuba nomcimbi omkhulu ke manje sesiqhudelana ngempela-ke manje kungasadlalwa singasakhathali abaphuza ama-Red Bull baphuza ama-Red Bull ngoba ayesekushule kakhulu lapho and maybe soshintsha nanengeni a bigger space ngoba lesi sibe sincane kodwa siyabonga kakhulu kuyikhandla-kweni akekho engingathi mhlawumbe wenze kabi kodwa nje nonke hhayi cha ngiyawuthanda nomculo wamaskandi kodwa angikwazi ukushaya ingoma ya kodwa into baningi izolo bezalwa bezalwa izolo mhlawumbe bese singamculela-ke nje lo ngesishayela i-belated ngoba kufana ukuthi isikhathi usuku olulodwa sambe ngoza-ke happy birthday wasakhulu manje happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear mama happy birthday to you. Lindi ngithalente ngilivuzela kunabafuthi abanethalente la kunabakwenda ngikhona ikamera kade beshuthi itoto nedale itoto yenyosi elizokhombisa bashuthile konke into kunethalente bafuthu baningi abaculi emhlabeni so bafuthu sibambisaneni sikwazi ukuthi isifunda sethu sisibeke ebalazweni hleze namaphoyisa azokuhlupha insizwe siphilela nazo kulungile bafuthu ukuze kuzoba mnandi ngoba ngicabanga ukuthi sebaphetheleni ngizocela ukuthi sivele ngizodlala ngoma vele ngifuna amaqala obaba vele ngithi okay sizowenza kanje nabo asihlale phansi sizinsizwe ukuze uzoshutha kahle ucwecwe sizoyivuma bese sidlala sonke uyasuka sokhonke inhlobo ngokuyidlala
What